ka motlholo yo phoso fela Phoso jwang? Ke mang? Ke phoso. Ho etsahalang? Ke phoso mina. What's going on? ngwaneso ho boima Why uthi phutha? mpho wa itse re ka o rata ngere And then? So mawumthanda? indoda kumele yenze la ufanele Hawu. Hayibo. Uthando lwani? Uthando. Hayibo. Yabona no. Yabona wena. Yabona. Hayibo. Uyabona? Uyabona? Sonke lesikhathi ungenza isilimo. Ungenza isilima sonke lesikhathi. isilimo umuntu Ungenza isilimo. Uthi usukela umZulu. Ngiyasala. Ngiyanibingelela lana ke babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Elami igama nguStufuze Dlangamandla Zulu. So namhlanje sivakashelwe udadewethu uzosichazela kabanzi ukuthi kungani ekhethe ukuthi afinyelele kuyona leli show le. Sawona kunjani? Yebo sawona ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukuthi igama lakho nesibongo nala usakhona. Umpholi Hlohlwa ngisuke eSoshanguve ePitori. Oh ukhulele khona? Okay, ufike nini la? Ngifike last year. Oh last year. Umsebenzi. Ngumsebenzi. Okay, ngicela ungichazeleke kabanzi ngobudlelwane bakho nomuntu wakho. Uqale nini? Futhi beniphathana kanjani? Siqala ukuthandana ngo-2019. Okay. Maqala bokumnandi enothando, gentleman nje, engiphethe kahle, engitotosa nami ngizwe ukuthi ngiyaqala ukuthanda kanje empilweni. Okay. Yeah. Wehlala ePitori? Oh, okay. So wathi ebuya nawe wamlandela. Mina ngisengala ngomsebenzi wabeseza nami. Okay. Relocator, yebo. Okay. Yo, isinqumo esikhulu kabi leso ukuthi kwakhona akhethe ukuhamba nawe. Yebo. Uzofuna umsebenzi. Okusho ukuthi bekuthana impela. Manje ke the time kade uqala ukuhlangana naye ngo-2019, wathi kwena unaye umuntu noma cha? Ngahlangana naye ethi una 2 years esingle masihlangana. Yebo. Yeah. Ish. So yini ekhethe ukuthi yini lekuphusha kangaka ukuthi uzofinyelele ekuthenini ubhalele kule show? Hayi ngoba seshintshe kakhulu akasafana nalomuntu waqala bengimazi. Ukwenzani? Uhlezi umsebenzi wakhe manje wathola umsebenzi mayifika la eThekwini vele bekuyi-car mechanic so ulungisa imoto. So manje mayifika lana sayothola amatoho yabona ayilungiselela imoto. So nini khona la unokuhamba yabo athi uyosebenza. So khona elinye ilanga wathi uyahamba esoyinkile emuhle ngithi ama-overall okusebenza kuphi wathi hayi ngikhululeke ale phambili yabo because uzovele agqoke because ujwayele ukusebenza lapho yonke into ilapho. Okay. Wahamba kusesekuseni hawu ngimangele kushayo 8 umuntu akakabuyi mayibuya futhi hawu ukugezile futhi sagqoke kanjalo khona oil omncane akunuki no-oil. Mangibuza ukuthi hawu manje usebenzile kodwa ayikho evidence ukuthi usebenzile namhlanje. Lapho-ke imali lutho. So ngasho ukuthi hayi ngeke mase ngicabanga yonke into lokuyenza futhi nesikhathi sami akasekho asaxoxe njenga before asenza izinto eziningi sobabini. Ngathi hayi ngeke kumele ngithole usizo manje sengiba nestress kakhulu. So what if lento ayisolayo vele iyiyo uzokhetha ukumshiya uphume kwi relationship or ukhetha ukuhlala okungcono ngayilungisa ngenye indlela yakhe? Kunzima kakhulu because lo muntu ngisuke naye kude leSoshanguve akala nomndeni lana akazi umuntu and abandeni ifamily lethu siyazana. Kodwa ke hayi ukuthi nje bengimthemba kakhulu nama ngathi ukuthi imizwa uzobe ithini mangifind out ukuthi maybe khona something because ukubona ucabanga ukuthi hayi mhlawumbe umuntu uyayenza lento ucabanga ukuthi hayi kanjani mhlawumbe uyamsukela. Ithola ukuthi mhlawumbe ngiyamsukela so angaka decide sengizobona ukuthi imizwa ithini Nkosi yami. Seninabo abantwana? Sinababini. Umngakana nje oqala? Oqala una 5 wesibini una 2 years. Uyazondla kodwa ingane kahle nje. Yena uyazinakekela uyazondla kakhulu yena nje ubaba oqotho ukuthi nje ushintshe kumina nje kuphela. Because bese ama best friend manje sengathi nje uyazi sengathi sama roommate niningi. Nibuya kuphi neSoshanguve? Extension 4. Ay okay. Yebo. Nakulungile thi.
Ngimsondeze because the somkade unezinamba yakhe ngifonelile ngamthola uvumile ukuza. Kodwa ukhona umuntu ahamba naye engamazi nami. So ngicela unezithuba elincane ngikhulume nabo bawu2 ngiyothi mase ngiqedile bese ngiyakulanda. Okay, ngiyabonga sis. Ngicela usisondeze baba. Mbukeli wayo iBlack Life TV nawe mthandi weBlack Life TV lapha ekhaya. Ngiyafisa ukuthi nginazise ukuthi abaphathi bezimpande zama-Afrika bakhiphe usuku lwangomhla ka-16 August lapho khona kuyobekiwa khona emanzini abantu befakwa emanzini mahala mekuthi uyazibona usuhlishwa imoya izinto zakho azikulungeli mhlambe kwenzeka kwaphuphunyelwa isisu kodwa awukazi uzuthola ithuba lokuthi ugeze woza nawe uvumelekile futhi wamukelekile kakhulu kuyobe kuhlangana ke workshop Shell Garage eduze kwaMashu Rank ngo6 am shuthi sekuseni lapho so okwakho nje wena ukuphatha u200 we transport amaqanda awu6 ubisi 1 liter ibomvu bese kuba umqako so phumani ngobuningi benu nonke namukelekile ngisho ukuthi usuka kuphi wamukelekile ukuthi nawe uze uzongena emanzini awukhokhi imali so information eningi uzoyithola ku 062 219 7748 kanti ke futhi zikhona nezinsebenzo mekuthi wena ufuna insebenzo yecala kahle kahle insebenzo ezikhona ngithi ngibalela insebenzo yecala insebenzo inhlanga zenhlanhla noma is a gambling mekuthi wena umuntu ogembulayo mase kuba insebenzo yeabortion or miscarriage mase kuba insebenzo yokubethela yes zonke lezo insebenzo lezo ziyabhukhelwa ke zonke zo4 ngosuku okuyobekiwa ngalo emanzini ukungena emanzini ungena mahala kodwa lezi insebenzo lezi ziyakhokhelwa okwakho ukuthi ubhuke ku 062 219 7748 sanibonani njani Siyaphila njani? Ngiyaphila nami ngicela isigaba lakho lesibongo nala sokhona igama lami nguBikarabelo Mtswaleli ngisuka ePitori okay kuphi naye kuSoshanguve station 4 okay ngicela ukuthi igama lakho nesibongo nala sokhona Igama lami nguNokulungwa ngandlela ngisuka amaphumulo eMboti. Undlela kabani? Indlela kaSompisi. Oh, hayi undlela kabayini. Cha. Okay. Usuka kuphi? Ngisuka amaphumulo eMvoti. Emvoti. Yebo. Okay. Ngicela ukwazi ke la nihlangane khona, niqala ukwazana nini? Nathi niqala nini ukuthandana? Nobhuti sazane 7 months ago. Okay. I'm not mistaken. Ubefika ekhaya umechanic ukhanda imoto. Okay. Efika ekhaya ezokhanda imoto abhuti wami. Oh, okay. Manje belokho ekhanda ekhaya umuntu mefikile ezokwenza something siyamenzela ukudla like ngathi ngimenzela ijuice ngimlokhu ngimhambisela nalokho nje amehla akhe angasuki kumina. Egcina njalo angithuma isipanela ngisho ngathi waseduze kanjani angibiza acela ukuthi ngimlethele elokho ecela amanzi. Ufuna ukusinikeza wena. Yes, efuna ukunikezwa yimina ngisho kungakhona ingane uzothumela ingane uthi ngicela ngibizela nangu kusisi wakho alethe ngimletheleke isipanela ngimbone ukuthi okay hayi amehla wasuka kumina. Uthe masehamba wacela ukuthi ngimnike inamba yami. Yes. Ufuna mhlawumbe abantu mhlawumbe mangazi abantu abanezimoto mhlawumbe umuntu ufuna ukukhandelwa imoto. Wagcina wayithatha kanjalo kunamba yami. Ngithe ngiyabona umuntu hayi sakhuluma ngabantu abafuna ukukhandelwa imoto. Usukhuluma ngokunye. Usakhuluma ngokunye ukumalana nothando. Okay. Ngaleso sikhathi leso bewunaye vele umjika wakho noma bewusihlalele nje. Hayi ngaleso sikhathi bengihlalele. Okay. Okay. Unabo abantwana? Ya nginawo wedwa. Uyamazi? Ya uyamazi. Oh, okay. Uyamthanda? Uyamthanda kusami. Oh. Kakhulu. So, ngicela ukubuza lapho. Yini oyithanda kakhulu ngaye? Uyambona naye isitufuza. Awuthanda itufuzana? Ngiyithathela isitufuza. Ufuna ukubamba kuzwakala ukuthi ubambile. Indoda kumele ibambe ukuzwa. Okay. Yes. Sengibambile la. Nothi ngibambe ithambo. Yeah. So the time usaqala ukukhuluma naye. Wawunaye umuntu othanda naye noma cha? Cha benginaye. Oh, bungenaye. Yebo ngekho. Nayithola nela nje ningenamuntu vele. Yebo. Okay. So wena unabo abantwana bakho? Yebo ngina. Eceleni. Yebo. Uyabathanda? Angisomazisi bona.
Akusobazi manje. Okay. Uzobasiza masikhathi sifike. Oh, hayi manje, hayi kwamanje. Okay. So, if kuyenzeka ngelinye ilanga uzitholela ukuthi khona omunye umuntu abhizi naye kwezothando, umbambe. Mhlambe ungakhetha solve leyo nto leyo ubahlukanise nixazulule kahle axolise niphinde nibe right nithandane noma ungakhetha ukuphuma nje straight ku relationship umshiye nomuntu wakhe loyo leyo ne ngoba ngiyamthanda ngazama ukuthi silungise. Okay, niphinde niqhubeke nibe right. Yebo. Dadewethu, if uyathola ukuthi umfowethu unomunye umuntu amatasa naye kwezothando and uyabona labantu bathandana ngalendlela ukuthi angeke baze bahlukaniswe umuntu, ungakhetha ukumshiya sewumbambile uphume kwi relationship noma ungaqhubeka uhlale naye ngoba nakho wazi ukuthi okay nami ngiyamthanda vele noma kuthi unomuntu wakhe amthandayo mina angizingeni okusalayo nami ngiyamthanda futhi nami ngumuntu wakhe. Hayi singaqhubeka silungise inkinga zethu ngoba ngiyamthanda naye futhi uyangithanda. Okay. Okwamanje ke nginesipho senu nobabili. Ngicela ukuthi niphameni nibheke ngala ebondeni khona ngizokwazi ukuthi ngisondeze isipho. Mase sizaqhubeka siyaxoxa ke. Alright. Ngiyacela ukuthi usondezele isipho sethu. Ziyakhala manje. Ziyakhala manje. Ngicela ukuthi usondezele isipho sethu usibeke ngala. Lesi sihlalo lesi. Ngicela ukuthi niphendukeni umfowethu ahlale ngala udadewethu ahlale ngale. Alright. Ubona na ungitshele kahle. Ngisamangele nje kuphela. Ukuthi kwenzakalani. Ngicela uzibuzele nje imibuzo ngineze ithuba isikhathi sakho. Kalabelo. Ubani lo? Yo. Mbo. Uvela phi ngendawo? Ufuna la? Usebe yasevela? Hayibo. Kanti Durban ujona Durban straight. Ngwadisi asathoma yiyo. Kimango. Kopa ukuya ukuthi unathi. Ngwadisi. Kamutholo. Yophoso fela. Phoso jwang. Kimango. Iphoso. Kwetsalani? Ubani ngiphosi mina? What's going on? Ngwadisi. Ubima. Why uthi phutha? Mpho. Wayitur ka rata ngere. And then? So mawumthanda? Indoda kumele yenze la ufanele. Wow. Hayibo. Wathi awunamuntu nje wena sihlangana before namanje futhi atusho njalo. Ya, namanje ngisho kanjalo. Uyajola mfethu. Hello, uyanchithela vele. Samsosha nguve to Durban wanchithela ko Durban. Sentrifika social ngere ka uto bare amaZulu athatha isithembu. Nami Umzulu. Umzulu yini kanje? Umzulu. Mina ngumthwana. Manje amaZulu. Pho? Kumele kube amaZulu kuphela athatha isithembu nathi siyafuna. Oh. Ingakho nje singabonani la uhlala khona uthi uhlala nobhuti bakho. Kade uyila uhlala khona. Siyabhuka. Uthi uvinjwe yini? Uthi siyabhuka uhlala nobhuti bakho manje bahlala endlini abayi-1 baningi. Oh wow. Ingakho Uhlala nobhuti. sonke lesikhathi ungenza isilimba sabo. Wenza isilima umuntu wami. Phambi kwami vele. Ungenza isilima khona. Kapilaka. Ayibo. Angithi wena Who am I to uNkulunkulu. you? Ask it, who am I to you now? The head of the house. What do you mean now? Wami ukuqala. Wangena kwenye Ubani relationship othi- ubusakwenye. Yes. Kwenzekeni? Wena wamtshela ukuthi cheating Futhi ungena ngamanga. Wena wathi awumshare umfazi. Manje uyindoda esherekayo kusho ukuthi awusithandi. Wazwa yinuku. Nawe. Ihaba indaba. Siyazi, hayibo, ngeke ungitshele enye into nini wenza so. After iminyaka emingaka usushintsha la manje. Angazi noma ukuthi uyogconke i-ocean ulwandle lukwenzani. Bese sothi usuke kuphi ngeweekend? Ngicela ungakhulumi nami. Ubuza mina manje. Cha ngiyabuza phela ukuthi usuke kuphi ngeweekend ngoba usuke nami every weekend. Ngicela ukuza yena umuntu wakho angithi niyazani mina ngikwazi ngicela ungakhulumi nami angikwazi. Lama weekend ke Utheni? nibafo usukuphi nendawo? Yo makuphendule yena. Ngama weekend sinokuphuma baby. Ngikutshela. Why ngikhomela? Engathi uproud kumnandi kuwena uyahleka usho ukuthi kumnandi ukuphetha omunye umuntu kuyahleka. Ngizamile ukutshela kodwa musi. Wenza njani?
I try to tell you ukuthi ehlisa okunye nokunye ukuthi siphumelele. Okunjengani? Ubenzani kanti yena? Ngikutshela ngonkosikazi wami, shame uyasiphuzela shame nkosikazi wami. Uqala ukumbona today ukuthi uyaphuza. Bongazi mawusuka naye emopotori ukuthi uyaphuza. Bengazi. Bongazi sonke nje. Bengaphuza khona esasha ngoba siphila sonke. Yini pho uqala ukumbona manje ukuthi uyaphuza? Ngoba manje uphuza kakhulu. Angithi ngisasa uya. Mawubhekile yini enze ukuthi aphuza kakhulu? Ngoba kade niphuzelana right yena yini enze ukuthi anyuse izinga lakhe lokuphuza kwenzekeni? Mhlambe stress angazi. Dala ngibuza ngingatshelwa nix. Stress. Mhlawumbe. Ake bestresswa nguwe. Ashesha nguve bengaphuzi kanje. Bakasha 2 ahlala still, sihlala endlini. Not kuphuzwa kanje. Okay, so wabona kungcono ukuthi uvele uqale obunye ubudlelwano. Ngoba akalaleli kudala ngimtshela into eyodwa ukuthi yeke ukuphuza. So khona uthana nabantu abawu2 same time. Eyakhe inhliziyo namagumbi amaningi. Okwamanje yebo. Hawu. So uthinike ngendlela azizwa ngayo manje, mayethola ukuthi usunomunye umuntu, uthini ngendlela azizwa ngayo yena. Ubuthoko karo I'm head now. Jo, yaza ngishiselwa nkosikazi. Kanjani? Ulimele bangafuni ukuthi alimale. Yazi ubona umuntu kanjani yena like yonke lento Wena ngeke ulimale. Ngeke ubuze uthole ngaye. Bengeke ngizongithola bekuzoze kube yini? Angazi. Uzingenza into right. Uthanda bani kahle kahle bhuti? Uthek mina kade sikhuluma la soba u3. Wathi nahlangana wawungenayo umuntu. Excuse me. Uthe wawungenayo umuntu ngaleso sikhathi leso. Kade nihlangana naye ngaso. Shuthi la ukhona naye uyamphika. Umuntu osuka naye ePretoria. Naza la eDurban ngokuhambisana nobawu2 kahle ni right. Kodwa uyamphika manje masobona umunye ngobani? Ngoba nje ngitshela umunye ukuthi ngibona umunye. Benginayo umunye. Ngeke avume ukuthi ahlale nami. Usuke ke usisi mawukhuluma nami. Ngoba phela sikhuluma every day nasebusuku. Wenze njani kodwa? Ukhuluma every day nasebusuku? Yes. Ngaba airports mangikhuluma nawe. Akazi nasefonini. Usungamuzi usikhuluma nami. Hayibo, ukhuluma kanjani? Kusho ukuthi uya ngalethe uya toilet kanti ubhizi ukhuluma nayo isigebengu. Jesus. Ethini way forward? Sho. Mina makathathe usisi mina ngisazingeni ngeke ngisuke ePitori ngize la. Inkinga ngihlala nobawu2 endlini. Neyingane. Ngaphezulu kwalokho. Impilo iyaqhubeka. Senze isilima kusho ngicika ngokuthi uyahleka yena mina nosisi osengathi siyahetheka buka yena kumnandi nje so hayi angeke ngikhona sisi ungamthatha into nje alukho uthando la ngimthatha nje ngimthathelana nawe umfuni angimfuni nami ngiyambonga kanjani angimfuni nami wathi if ungenza into efana neyasisi mangiqhubeka naye uzokwenza ngeke phela ingulube uyikhiphe odakeni umuntu ongenalo iqinisa ingulube ngeke ukhiphe odakeni kuyafana nje ukuthi ngeke kuphela ulo bazoqhubeka kube ulayini angeke mfana umthwana sorry so niyalahla noyi2 yebo wamfaka ku TV ukuthi ulahle angithi bengifuna iqinisa nali iqinisa ngilitholile yabo shem akekho nje no ufisa ukumncenga nje ube nesineke naye angani uyabathanda ngiyalithanda nonke usithanda sonke kanjani uza kanjani ngoba ngicela uthando unjani ngicela uthando uthando lwani hayibo yabona wena uyabona sonke lesikhathi ungenza isilimo ungenza isilima sonke lesikhathi ungenza isilimo ukuthi usukela umZulu ngiyasala ungenza isilima sonke lesikhathi ungenza isilimo mntwana usathi umuntu awubhekanga mina mawuqeda ubhekanga mina ngiyahlolelwa la untwela hamba bishini untwela hamba ibegarabele yes ngiyasa so Durban
Uzama hawuzame ngoba usulungisa imoto eningi usinama client usuzibona ukuthi ya uyi-money made. Phola nawe baby. Oh. Ngitshela ukuthi nawe uNdlunkulu. Hayibo. Angizwa? uNdlunkulu. Hayibo, yini yona leyo? Izonke kwazi noNdlunkulu. Usothe bathi uNdlunkulu usho into oludebeni, usothe basizulu ne? Usothe basizulu. Hayi ngeke. Ngicela ukushaye ngempama eyi-1 kuphela Nkosi yami ngiyazicelela. And masifike ndithatha yonke into. Kodwa mkanti wasuka nayo le pressure ufuna uzobukenisa ngaye kubantu la. Yena ungenza kanjani baba? Ngobani? Lento le imele izenzeke. Izenzeke kanjani? I did not plan it. Just happened. Awukwazi. Ukwenza kanjani uqamba amanga nala uqamba amanga kade sifika Inkinga la. yami ukuthi usisi akanalo icala ngokuqoma wena. Ukuthandile ngoba wena umshele ngamanga wathi awunayo omunye umuntu. So Lapho ngifuna umuntu kwamina. So senze kanjani? Wena ngoba wazi impendulo Ngoba thina sabantu besifazane nesixabano sibanga wena. wena umuntu owazi wena umuntu ozokhe Hayi wena lena ubuza Kumele ukhethe kuthini? umuntu oyi-1, isithi ukhethe oyi-1 manje la. ngicela usukume nje kumanje uthathe umuntu Ngiyakwazi wakho ukuthatha akwazi phela mina phela ngifuna nawu yena uJehova uthanda wonke umuntu same time ngicela usukume uthathe umuntu wakho uphume naye Asibonini ke. Awwa. Phela itufusa sami. Ngithatha wodwa phela. Asambe makambo. Sangifala kanje mina. Sangifala Ngubani wema ungasijwayela wena. Sangifala kanje. Sangifala kanje. Sangifala kanje. After yonke leyo nto. Sangifala kanje. Ubuthini angimthe uzokhokha ekhaya. Ngenyanga ezayo. Ube sezokhokha imali ibeke kumina. uzokhokha nini Uyibeka kumina imali. Hayibo. Uyibeka kumina. Kumina. ubena kena imali Seyangishiya kanje. hawu Hayibo lobuthi. ngicela usukume uthathe umuntu wakho uphume naye Hayibo. mina bengazi ukuthi ubeka imali ke Uyibeka kumina imali. Ibhenki kuyo. Ehleze ethi ngimzame ngipheshe ngala kunzima ukunikeza imali Uyibona ibheke. Mina ngitholile ukuthi ngithola amasentinyana athi hayi ama-customer wethu. Umsebenzi awukho. Uyayibona ibheke. kanjani bafo Kusikhathi. kanti wenza njani manje bafo Kumele mina ngipatanise njalo nengangisizidle naye adle kanti ubeka imali ebhenki. bafo ngicela uthathe umuntu wakho uphume naye Asambe ke ma. Hayi awuzazi. ushintsha umqondo Hawa ngishintshanga. uyazazi ukuthi ufuna ukubona Akazazi. Uhambe wedwa. Hayi. Akazazi no. Ngihamba nawe. Angifuni hamba. ngicela uthathe umuntu wakho uhambe naye Motho wa hao ke mang mo? Nna ke motho wa hao. Ha ke motho wa hao abuti. Hawa. Ariye mami. Ha ke motho wa hao. Cela uhambe. Walihlala hona kamkhulu? Angena umuntu wakho, nangu umuntu wakho. Awu, shame. Ushithile cha. Cha. Ngasizulu batsho njalo. Usho ukuthi singeza. I guess. Awufuna uhamba nami? Awufuna ukuhamba nami bonke. Hawu. Ngenza kanjani shutha idla imali Ya, ubukade umnikeza yona ungenzisilimi. Ukhohlisa abazali bami wena, ne? Ukhohlisa abazali bami. Udlile imali. Uyidlile alright Ukhohlisa abazali bami imali. manje Ikhona wazala imali, abazali bakhe ikhona. Angini wenza isilimi, ukhohlisa abazali bami, ukhuluma nabazali wazala bami. abazali bakhe pho Angidlali ngawo. wenza njani Wenzani? Njengoba usuthatha nangu umsuthu noma yini lo. Hayi, usuthuka bani manje? Inhlamvu singenaphi? Hawu. Usudelela mina manje. Hayibo. kodwa ngathi awuzazi ukuthi ufuna uphuma naye Akazazi lo. Akazazi. Ngithenge yindaba bafuna uthi imali Hawu, uyidlile udlala abazali bami, abazali babantu abadala kanjena. yindaba uthi imali uyidlile Dala siphuma yo. Every weekend. wazelaphi ukuthi ukuthi we usale emazulu wakho. Siphuma ngemali yakho angeni masiphuma. Siphuma ngemali yakho angeni masiphuma. yini enza ukuthi Yeah. usole Wena ukuthi udlile usuke imali Ngoba uyambona naye. Umuntu athanda izinto ezimnandi. okusho ukuthi udla imali yakho Uyidla mnandi. Ngani ngithengela wena ngale lesu esibekile. uzokwenza njani ngamalobolo Uzowakhipha namanje. Uba uzoqhubeka noba. Angidinge kuyiphuza imali. Ngeke uyidle imali. Uzoqhubeka noba ngeke usayithola kayo nalowo mali okungenza isilimi. Qhubeka Hayibo, ukhokha amalobolo bese uqhubeka nami kanjani manje? Lutho, How does it make sense to you? Abuti we. Uyakutla hore imali. Ngayikudwa yena uthi ayihlakani ngithi Ende uyazibona lapho uyahleka yini inkinga yakho? iyakujabulisa yena ubabona Kusho ukuthi benje ujabule njengamanje yena, uyazi because uyababona ukuthi abekho happy wena uhappy yini ngokuthi Hayibo, abazochaza baphatheke kabuhlungu Angihappy. Asizwa. Angihappy ngigqoka Unjani? ismile. awukho happy Isibali sami. but wathe Hamos Makuyatheya, uhappy since ulimo uyatheya. Ke joke ka ufela. Ulibethele bana.
Ngicela usukume uthathe umuntu akuphume naye. Abamfuni bonke. Akukwazi phela ukuthi bangangakufuna bonke. Wena kade ubaphathe kanjani beze bengakwazi ukukuchuza? Ha. Umangele nami. Ngicela usukume ngithathe umuntu wakho. Ngiyahlala la kuze kushona ilanga bafethu. Silambile nje. Fanele siyodla. Mina ngisidudle ngiyakuthanda ukudla. So ngicela usukume uthathe umuntu wakho uphume naye. Uhamba noba. Hayi, uyafuna noma ufuna? Angifuni angiyi. Ungenza isilimo uhlala nomuntu lokhu uzokhokha ekhaya kanti nomuntu umkhokhelile manje ngani zakho. Mlobolile. Ezokulobola abanye nje. Ubuzo ngilobola kanjani? Benza ucala ngawo. Asahambe ke. Hambe noba. Khulileka ngiyoyidla leyo mali. Asahambe. Ngizoyidla. Ngeke uzuyinuke, ngeke usayinuka. Ngesaqhubeka sandala. Ngoba labantu babhizi bakhuluma mina Bayayi, khohlwa. Futhi ayekho umuntu ovumayo ukuhamba naye. Ngihamba mina ngedwa. ngivumi Nkosi yami. Khohlwa. Mbuka lapha ekhaya ngiyazibona ndani ukuthi siphetha ngani. Akekho umuntu okhetha ukuhamba nobhuti because abekho right maqanjeliwe amanga kuningi nje kungangozulu. So ngiyacela nawe ukuthi uku relationship and uyazibona ukuthi usaphuke ukuphuka okwayi relationship edlule ungadlali ngomuntu wabantu onayo njengamanje because thola ukuthi yena userious and wena umzela namanga umzela nenhliziyo enamanxebe egwaziwe esavuza igazi kodwa uyazibona awukho ready for a relationship entsha. Ngiyacela ungakhohlwa ukuthi subscribe like ushare ngithanda kakhulu bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili wezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu usibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.